Amaqembu azobamba iqhaza kuPrince Mangosuthu Legacy Cup nonyaka iRoyal AM evikela lesi sicoco, Richards Bay FC, iqembu laseSwatini Insingizini Hotspurs, kanti-ke alikamenyezelwa iqembu elizongena endaweni yamaZulu FC hahoxile kule midlalo. Le midlalo izobanjelwa ePrince Mangosuthu Regional Stadium Olundi enyakatho yesifundazwe mhla ziyisikhombisa kuMandulo. Isimo senkundla lapha Olundi asikho sesimeni sokuthi singadlala abadlali esibabiza ukuthi ama-professional players. Sibe sesicela ukuthi ngenxa yokuthi sasibona ngenkathi siyodlala i-KZN Premiers Cup ukuthi isimo senkundla asikwazi ukumumatha imidlalo eminingi. Sagcina sinabadlali abaningi ababanokulimala ngenxa yokuthi inkundla engeke esimeni esikahle. Sasicelela sasishwelezela kubagqugquzeli ukuthi siyacela ukuthi ke bayibuyise einkundleni lezi esibona ukuthi abadlali bengakwazi ukuthi badlale kahle ngaphandle kokusaba. Isicelo sethu-ke azange samukeleke ngeshwa lethu. Kusenjalo amaZulu aqede endaweni ye-11 kulog ngesizini edlule. Acikica abadlali abasha kubo kukhona nababolekwe kuMamelodi Sundowns. Sihambile saya kuMamelodi Sundowns sacela ukuthi basiboleke abafana ababili okuGods Power Ighodaro kanye noLuvo Yophewa. Abafana laba banamava kakhulu. uIghodaro simbonile kakhulu kuSuperSport United nakuChippa United ngaphambilini. Imidlalo yeBetway Premiership izoqala mhla zili-14 kuMandulo, kanti uSuthu luzovula ngomdlalo nePolokwane City e-Old Peter Mokaba Stadium ePolokwane eLimpopo.